basiphulisa thina sisebenzela bona ngaphandle kwabo abasilutho samaphoyisa. Yibo-ke babuye badimande kakhulu nje premium. Bafuna lokho bafune lokho asikwazi ukuthi cha ngoba sisebenzela bona. Kufuna sikwenze. Sibonge kakhulu-ke ngokuthi babe khona la namhlanje. Premium utshwala usukhulumile ngabo. Bangithatha nongqongqoshe abaningi ekhathi kune-meeting 2021 utshwala. Ngoba ngathi into ethandwa kakhulu ezweni kuthiwa buletha imali kodwa ibona ukubulala kakhulu. Utshwala, izidakamizwa, ama-drugs, izona izinto ezisixake kakhulu samaphoyisa ezenza ukuthi ubugebengu bethu sikubone bunyuka, ikakhulukazi kule ndawo esenayo. Igenge encane eningi idla ama-drugs. Ithina-ke kufanele senze isiqiniseko sokuthi la ma-drugs awafiki la emphakathini ngoba kufanele siyovala lapha emceleni la eqhamuka khona kwibhodi. Utshwala premium obugcwele mningi kakhulu, indawo ezidayisa utshwala la endaweni yaseNandi eMahodi. Ngale ndlela ukuthi indawo ezidayisa utshwala ezisemthethweni zidlula iy'kole esinazo. So kusho ukuthi uma uhamba nje kancane uyayithola indawo enebhodlela kunokuthi uthole isikole. Ingakho-ke iningi labantu bagcina sebephuza kakhulu utshwala bese begcina sebelimala sebegejenga. Into esinenkinga ngayo kakhulukazi endaweni esakhele kuyona ikakhulukazi eMahodi, abantu premium bahlukunyezwa indawo yokuhlala abahleli kuyona. Izindlu abahlala kuzona aziphephile, indawo abahlala kuzona zinama-light, indawo abahlala kuzona zinayimigwaqo. Kanti kakhulukazi iningi labantu abanakule ndawo abasebenzi. Lezo zinto-ke izo zonke izinto ezibangela ukuthi abantu bagcine benza ubugebengu obuningi kule ndawo ukuthi abahleli kahle. Siyathemba ukuthi kukhona kwabanyo emisila namhlanje ukuba khona kwaPrima kuzosiza ukuthi abantu bakwazi ukuthi bahlale kahle, bangahlukumezeki, mhlawumbe bathole nawo amathuba emisebenzi. Uma sibheka amacala premium enzekile kule ndawo yethu yala eNanda, ikakhulukazi uma siyazi ukuthi i-crime sibheka ikota nekota. Ngicabanga ukuthi ama-stats lawa kade khishwa ungqongqoshe wamaphoyisa umphakathi uyakwazi. Ngifuna ukuhlehla kancane ngibonise ukuthi kusukela ngo-April njengoba samaphoyisa sohulumeni unyaka sokuqala ngo-April size sokuqeda ngoMarch olandelayo. Kusukela ngo-April kuze kube uJanuwari njengamanje le nyanga esiphuma kuyona. Bungakanani ubugebengu esike sakubona samaphoyisa namacala esesiwarejistile emaphoyiseni nokuthi anyukile namazinga obugebengu noma ehlile samaphoyisa. Amacala esiwarejistayo-ke awu-17 esebongo esiwabhekayo isikhathi esiningi samaphoyisa. Elokuqala eliphezulu elokubulala ngamamele. Sesibheka ukuthi bangaki abantu ababulele ezweni nasendaweni la kuhlala khona abantu. Bese yalandela amanye ahlangana nokudlengulwa kwabantu, nokushayana kwabantu njalo nokuntshontsho kwempahla kuze kuyofika ekugcineni. Kodwa okokuqala okubaluleke kakhulu ukufa kwabantu iyona crime ephezulu esibheka kakhulukazi ukuthi ime kanjani. Uma sibheka ukusukela ngo-April kunyaka odlule kuze kuzofika kuphela kwaJanuwari, endaweni yase-province yethu yaKwaZulu-Natal siyonke amacala esisawavula la kubulewe khona abantu masiwaqhathanisa namacala ayikhona kulo nyaka owaphela u-2023 ngesikhathi esifanayo. Kunomehluko wamacala awu-593, okusho ukuthi ngamanye amazwi amacala esiwarejistile iprovinsi yonke kulo nyaka ehlile masiqhathanisa namacala esiwarejistile ngesikhathi esifanayo ngo-2023 ehle ngo-593 amacala khona.
Sewonke mangasho isibalo sabo kusukela ngo-April 2023 kuya ku-January 2024. A total of 5,329 cases were registered in the province of KwaZulu-Natal. But when you look at this period, April 2024 to January 2025, we registered 4,708 and 16 cases. Less, I beg your pardon, 4,736 cases. Okusho ukuthi amacala ehlile okubulala ngalawo kade sinawo phambili. Uma ngiqhathanisa premier angifuni ukwaba nawo wonke lamacala esinawo. Uma ngabe ngiwahlanganisa wonke njengoba u17 njengoba ngisho ukuthi inhlobo zamacala esinawo umtshontsha ukudlwengula abantu nokushana kwabantu sebedakiwe njalo njalo nokubulalana. Esewonke u17 kulonyaka 2023 January kuya ku-2024 January sa-register amacala e-province awu 213,464. Kulonyaka i-province isiyonke amacala esiwarejistile awu 215,911. Okusho ukuthi ubugebengu i-province isiyonke unyukile ngokuthi kunamacala awu 2,447 esiwarejistile kulonyaka masiqhathanisa nonyaka odlule. Imbangela zalamacala ikakhulukazi anyuke kakhulu awukushayana. Ngithe imeda yehlile kodwa la kushawana khona ngebhakela abantu bephuzu bephuma otshwaleni bexabana njalo njalo kunyukile. Usho ukuthi kufanele sizibuze ukuthi yenziwa yini le ukuze sikwazi ukunciphisa namacala ngoba mayimaningi nje asho ukuthi nabatshali bemali bayathuka ukuthi ubugebengu buningi kakhulu kanti cha sidla amanzi kakhulu bese siqede siyashaya. Asafanike nakudala la insizwa zazihamba zishane ngeduku emfuleni ziyogezana zibuye zidle inyama esithebeni esodwa manje isenzekile make zashayana ziye police station zokucala bese siba nama-record amaningi. Uma ngibuya ngiza eNanda ngisondela eNanda njengoba siyilana kusabadlali baseNanda ngibheka ukubulala kwabantu nakhona ewu17 esewonke konke phezulu amameda. Mangibheka kumameda ukuthi abe mangaki amameda case amacala okubulala esiwarejistile kusukela ngoJanuwari ngo-April 2023 ukuyofika kuJanuwari 2024 siqhathanisa no-April 2024 ukuzofika kule nyanga edlule kuJanuwari 2025. Sisuka emacaleni awu 283 esasinawo ngo-2023-2024 sazoba kumacala awu 255 esiwarejistile kulonyaka esiphuma kuwo. Okusho ukuthi amacala okubulala kwabantu endaweni yaseNanda ehle ngo-28 njengamanje. Esibona ukuthi kungenza ukuthi into enhle enzakalayo emphakathini esiwakhele waseNanda. Angibalike lezi insizwa lezi kade zilele kuleli sonto esiphuma kulona ekade zibulala ngizingaqedi. Siyathemba ukuthi njengoba singasekho mhlawumbe premier sothi sibuya sihlangana la lehholo sibheke ukuthi sebebangakike ababulayo kusukela manje bese sibona ukuthi inani lehle kakhulu ngoba laba kuyibona ababulayo balokhu bencipha kancane nje emphakathini. Siyajabulela ukuthi amaphoyisa iNanda kodwa isiyonke sewonke lamakhesi awu17 njengoba kade ngisho iprovince ukuthi mayisewonke anyukile ngo-242,400 cases. La eNanda nakhona mangibheka amacala kade ekhona ngo-2023 abe u4,660 esewonke. Bese ukuthi kulonyaka esiphuma kuwona kuzofika kuJanuwari anyukile awu5,207. Okusho ukuthi amacala esewonke anyuke ngo-547 kulawo wonke awu17 esiwabalayo amacala. Iningi lamacala anyuke kakhulu njengoba kade ngichaza nje nakwi-province ukuthi ukushayana, assault with intent to inflict grievous bodily harm or assault common. Labantu belwa khona amacala wona amaningi udlula wonke amacala esinayo. Njengoba ngisho nje amameda ashona phansi kodwa ukushayana unyukile. Okusho ukuthi kufanele sibone ukuthi yini ukuthi abantu bashayane kakhulu
ukuze sikwazi ukuthi silwisane nabo. So ilawo nje okuningi ebengithi ngicacise emphakathini njengoba sobe sikhuluma nje namhlanje ukuthi sibheke ukuthi lamacala asihlukumezayo ngoba ukulala khona kodwa yize kuyona ukuhlumeza kakhulu kodwa khona ukulala khona ukudlwengula bese kuba khona nokushaya kwabantu nokuntshontsha kwempahla. Emacaleni lawo ekade sinawo kule period baningi ke sesibabophile abasejele. Siyabopha-ke noma ungasekho ejele so ungena emgodini kodwa siyabopha. Ungena nje kwirekhod yakho kuthiwa washona uyisiboshwa. Sisenze njalo kwesamaphoyisa. So baningi-ke asibabophile kodwa basaphila uba uNcele asigcinele bona ngale emajele. Abasekhona njengamanje abanye basathetha amacala, abanye sebegwetshiwe, abasahleli khona laphana correctional service. So service nabo namacala njengamanje abasahleli lapha nabawu-15 ababulali basenanda abasesitokisini njengamanje abakwazile-ke bona ukuthi bamele amalungelo abo ukuthi bangalwisani namaphoyisa ukuze bangaboshwa. Uhulumeni wasuthi ayike siyanithatha-ke njengoba senihluphile siyonigcina lapha correctional service ukuze bakuNcele azame ukunishintsha iy'ngqondo zenu ukuze nibuye senabo abantu abashintshile emphakathini. So labantu abawu-15-ke basahleli njengaphakathi, abanye-ke sebagwetshwa-ke iningi labo engababhalanga. So ngicabanga ukuthi leyo nto izosisiza-ke kuphela ukuthi uma ngabe sesikhuluma sesixoxisana nomphakathi sibone ukuthi ubugebengu yize amamenda ehlile kodwa ubugebengu wonke nanda busephezulu, ikakhulukazi ukudlwengulwa kwabantu, ikakhulukazi ukushayana kwabantu. Engicabanga ukuthi lezi zinto engingazibala zokungasebenzi, lezi engingazibala zokungabi khona kwezindlu ezakheke kahle, lezi zinto engingazibala zokungabi khona kwemigaqo, lento engingazibala zokuthi ukukhanya endaweni akukahle ekufuneke kunyuswe, kuzosisiza ukuthi mhlambe sifike esixazululweni. Ngithi ngibonge nje ngaphambi kokuthi ngihlale phansi ngibonge ozakwethu esibambisene nabo siyidudula nabo le ndima, ikakhulukazi laba abazinikelayo emphakathini, ama-patrollers, Community Blue, CPF, bonke lama-structures esinawo. Yize nje babuye bayiqinisa kakhulu imvubu sibuye sixabane nabo, kodwa bona bayasiza ngoba la iphosekela bopha khona libopha ngoba ukhona ilunga lomphakathi elithinta iphoyisa lathi naba bala bese liyafika iphoyisa njengoba belele nje nge-weekend friend ngabe bengewona lomphakathi bese ngesibashona. So ngithi umphakathi awushayele izandla ngalokho ngoba wenza umsebenzi. Ngiyabonga kakhulu.